don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to my friends on the TV. It's the Petro Premiership. London Pirates 1, Mamelodi Sundowns 2. I'm joined by Junior Matondo. Sure, Steve Ukraine. Talent. Steve Ukraine. Talent. Steve Ukraine. Kaisa Sakila, Kaisa Sakila, Kaisa Sakiman. We can start. We can start. All members. Yeah, sure, Sibo. Yeah, sure. Yeah, petit game sibonile very right. Yeah, so isibongela nje ukuthi Pirates izodlala estadium esihle namhlanje. Ihlulekile. Bathatha ibhola badlala emoyeni and carpet la kuse carpeting. La uyihlulekela wena. Mawudliwe la ungazi neke. So akusi Orlando. Awulazi. So ungalazi udliwe la. Ngiyabezwa bakhala uMakhopa. uMakhopa bakakuyi call up ebafana. Ibaka udlala kubafana. So that's why bemfuna nombathe bebodlala kubafana. That's why befaka uMbutuma. uMakhopa bekaye kubafana. Sadlala isikole lapho. Dlala happy squad. Dlala squad bana. Ase squad bomele South Africa. Andabani. Nomfukenge beyangekho yena. Sundowns lucky. So mfethu Sundowns idlalile yabo. Sundowns bakhomsithi badlala eAfrica. Yes. Abadlali Orlando. Sure. The way ade bebashaya ngakhona mfethu usibizi noMakhawula bengithi mina maybe amawele abagcina sebengibona sebefana babayithi. I remember what. Bengithi amawele. Mina 5 games achieved ng 5 Pirates. Ngeke ngihlale ngikhuluma kahle Pirates ngeke futhi ngizokhuluma kahle. Yebo uqale manje. Hayi ngeke. I'm still wasn't. Sundowns was lucky today. Why? Because Mufukeni and Police was not here. If Mufukeni and Police was here today, Sundowns was supposed to be lost. Abafetala bambona Mfukeni da. We call up bafana. Bethola call up. No, Mfukeni bekangenile. Bafetani. Call up. Mfukeni ubona imiphela Bethola call up. No police udayila nimbona. Bafana. Oh, nesala police. Oh, nesala police kadai. Babengekho. Kinse kicho kirama nimfukeni kimuboni da. And uyazi Uvara man. and uyazi ukuthi waye umbula ngenanga. So iPirates itholile ama chance mfethu. Yadlala. Hayi waza babone nje kwaqala kugcwala kanje iFNB since league iqalile iChiefs bengayenzi kahle. Namhlanje sigcwalise stadium thina ama Pirates. Bajabulele Ngoba nina nenzi kahle National Stadium. Akekho ongafuna ukuya Sandton sonke siyafuna ukuya Sandton. So that's why benzele nenjabulo yabo yabona Stibo mina abona ama fans wethu iyo i-team engibonile edlale kahle namhlanje iPirates ngibona ngidlala kahle ngibona ama fans wethu ade dlala kahle yasha umsebenzi omkhulu kahle ngoba cause ba interview so iPirates ayikho into ade idlala mara kunenkinga bedlala yona 28 le ndaba mina ngathi government i-add amaphilisi oba nizobaniwa nge-28 ngizama ukuthola nje amaphilisi e-high blood nawe BP ngoba cause nge-28 sebasilathela now ushebile game ka 2018 ukathiba pakania wena utayithiba pakania wena na
mina ngiyaqala ukubona ijezi lepaleti li-2 color. Just imagine, usibisi bona. I-design enje le. Just imagine. Ngithi ngithe ngiyaqala ngiphikisana nalokho ukuthi ilisha. Kodwa ngithi ngiyaqala uyabona usibelebele uMakhawula uSibisi laba ngiyabathanda nobhuti wabantu ukocha wabo ngiyamthanda lo muntu sine 6 point esinayo esizoyithola kulwa bhuti mina into engizwile wawusawuka Mufukeni mina into engizwile uyikhola lapha Mufukeni beyikhola bekubafana bekadlala imicelo bona Mufukeni bawukhola bakubafana utito uyefolile ngoba uyathenga kubafana abafana yamthola Chemeni bana abantu abazizwe yabona mana Chemeni sompethu man of the match wami Adams Adams afethu adlala la mjita ucream la so ngithi 80 phakani yoshangaki before sivala mina ngikwazi ukubala ngizoqala ku 3 Chairman ozozo yesibo Chairman ozozo oza Chairman ukubala ngikwazi ushaya Pirates ngaki ukubala ngikwazi mana akothi mekahlekela ngizuma Tondo lalela ukubala ngikwazi lalela ngithi mangibala ushaya Pirates ngaki uthi ukubala ngikwazi ngiqala ukubala ku 3 ngithi 3 4 5 angikwazi ukuthi 1 2 hayi angikwazi lo nto shanje 3 Tondo kwenze njani umngane wami Chairman mfuna ubuza uChairman Chairman ngizwile bathi ukhona iplay li1 eTonji case Amstel lapha kungakho ingangenanga nawe futhi uyaphupha ke ebusuku bafowethu bathi kukhona iplay nibaxolele kusebusuku nane uyaphupha angilazi ukuthi ubani bathi iTonji case